Ngumntwana kodwa sengizwile ngaye uJehova. Sila eMandeni Sbusisiwe Hall eduze kakhulu nedolobha elibizwa ngokuthiwa iSiqumbe. SikwaZulu njoba sihlale sikutshela ukuthi iBonani Pro Media ihamba zonke indawo ifuna ukwethulela indaba ikaShembe. Zize lapha ekhaya ohlezi khona. Igama lami ngusithokozisa ngakwaNtuli. Namhlanje nginaBACHU ye-district. Lapha kwaZulu eMandeni la esizothola khona imiqhudelwane okungaba imculo okungaba imgidi okungaba izinto ezinhle ama-poem la abantwana bakaShembe abazobe beqhudelana khona bekhuluma ngenkosi enkulu uNyazi lweZulu. Sesifikile sifika manje sikhalelekile siyibonani Pro Media asithole njengamanje ukuthi kwenzakalani ngaphakathi ehall ngoba sekugcwele umnandi kudelile. Sakhona eMandeni la okune conference khona ngenhlanhla sesimtholile ubaba okuyena usihlalo wale branch noma sizothi walo masipala ubizwa ngokuthiwa umlalazi umfowethu uNtuli. Mfowethu sikwamukele sikubingelele la kwiBonani Pro Media. Siyabonga ngibingelele emakhaya bonke abasilandelayo. Usibonisa Ntuli lo ongosihlalo weNABACHU lapha eMandeni kumasipala. Sihlangeneke la eMandeni ehall yaseSbusisiwe ngenhloso ke ye district i-conference e-district. So njengoba silapha ke sinama category ke ahlukene phakathi ko under 11 kumakhosazana nenhlalisuthi no open. Silapha ke eMandeni ke ngokubambisana ne-district i-leadership thina ke singena ngoba bahostele endaweni yethu la eMandeni nangokubambisana ke nobuholi bomkhandlu walapha eMandeni sizombona ke nobaba umeya uzofika kanye nabanye ke oza kwethu nabo bazovela ngasemva kwami. Ngiyabonga. Sobisi ungakabaleki ngifuna sithole inhloso enkulu yeNABACHU ukuthi iNABACHU iyini on its own. Siyabona ukuthi sekufika manje kunama categories ingane ziyaqhudelana. Mhlawumbe umuntu ongazi ngeNABACHU ukuthi iwuluphi uhlaka esontweni isiza ngani umuntu omusha okhulayo ebandleni lamaNazaretha. Inhloso yeNABACHU sikhuthaza abantwana ukuba bafunde bangayeki isikole. Sikhuthaza abantwana ukuthi baziqhelelanise nama drugs no sugar daddy nokukhulelwa kungakafika isikhathi. Ilezo zinto ezikhuthaza iNABACHU bazi ukuthi umholi wabo uyedwa uNyazi lweZulu. Inhloso yeNABACHU ileyo engayibala ngaphambili ziningi ayikho yodwa kodwa nje ileyo engayibala ngaphambili. Ngiyabonga. Umfowethu uNtuli lo uthi umphathiswa akayena umphathi ngoba umphathi walento yonke oyibona uNyazi lweZulu bona bangababheki. Uthi inhloso yeNABACHU kwakho umuntu omusha ukuthi asiqhelelanise nezinto ezimbi okungabandakanya zona ama drugs nokunye ongalimaza umuntu omusha. SeseMandeni uyena kusihlalo wala eMandeni kodwa i-conference eye district sisaqhubeka sithole nabanye ukuthi bona babona kanjani ngolomcimbi wanamhlanje. Sisebusisiwe Hall sesingaphakathi njengamanje la eduzana kwami ngibona itafula azosichazela usisi ngalo ukuthi inhlosoni yetafula le yini umsebenzi wakhe njengoba ehleze etafuleni. Ngithe ngifika ngaphambilini bephethe amabhuku ephethe namapeni okusho ukuthi kukhulu okwenziwayo la etafuleni. Mfethu sikwamukele sikubingelele kwiPro Media. Ngiyabonga baba ukuthi ngingamukele. Uzoqala ngokuyichaza ngiyabona ukuthi excitement yakhe ikhona ufuna ukusheshe usitshele ukuthi kwenzakalani la uqala uthi uyichaza ukuthi ubani ungakabani mhlawumbe iposition yakho kwaNABACHU usitshele ngenhloso yetafula elingase kungenene ehall.
Igama lami mina nguNontobeko wakavulakazi odume kakhulu ngelikaSwazi kwaNabashu. Uconvener wemgidi-ke isikhundla engasinikezwa kwaNabashu oyijaji futhi lapha ku-national. Leli tafula njengoba nilibona lilana sizojaja khona intethelelo kanye nomama-ke abazobe begida ubasinda ngokuphephisa. Inhloso-ke ukuthi sibeke leli tafula ukuthi sifundise ngomgidi siphinde futhi sigqugqumezele intethelelo ukuthi ingasali ngemumva nayo ivumelekile ukuthi ibandakanye ezintweni ezithile zasesontweni. Alright, sesivala ngifuna ukuthola into eyodwa yini inhloso yeNABACHU njengoba sila namhlanje eMandeni eSbusisiwe Hall sizokwenzani inhloso enkulu ngaphandle kokugida nokuqhudelana kodwa yini inhloso yeNABACHU? Inhloso enkulu ukuthi siqoqeke ikakhulukazi ingane zingayi ezidakamizweni ngoba mangabe zihamba iNABACHU zisithola isikhathi zokuthi zenze izinto engalunganga ukuthi izingane zifunde indlela yokuyiphatha nangendlela yokuyiqoqa. No useqedile usisi uSwazi njobe seshilo ukuthi waziwa ngalelo silapha ke eSbusisiwe Hall eMandeni kumnandi kudelile into eyenzakalayo la njengamanje ukuthi kuyaqhubeka imigidi ngaphakathi bayasina emva kwalokho soyithola futhi nemculo emnandi yonyazi lwezulu khumbula ukuthi ubukelele yona ubonani Pro Media. Sesinobaba la okuyena umsindisi weinsizwa zomkhulu waseJudiya naye uthi uzoba ingxenye yeNABACHU elapha eMandeni mfethu sikubingele sikwamukele. Ngiyaphila njani? Siyaphila sichaze mfethu ukuthi ubani ungwakabani futhi namhlanje nizokwenzani la kwiNABACHU? Sikhona la kwiNABACHU siJudiya umzomkhulu. Kodwa ke mina ke angirepresent eJudiya kuphela ngirepresenta wonke umuntu ongaphansi kweJudiya namaphethelo. Since ngigidisa zonke insizwa igida ngaphansi kweJudiya namaphethelo okuyisigcawu saseJudiya futhi okuyisigcawu esikhulu kwaZulu. Ngiyenkusho lokho nanini ukuthi hayi mogida eJudiya ugida isigcawu esikhulu saKwaZulu. Yabona mphathi ngifuna usho into eyodwa manje. Ngiyazi ukuthi iNABACHU le kuzoqhudelwana kodwa ngifuna ukukhulume wena kakhulukazi ngomgidi ukuthi umgidi uyini kafishane ichazele umuntu osekhaya ufuna ukwazi ukuthi mase emgidini abanye bayithe mhlawumbe kusuke kuyojatshula kahle uyini umgidi? Umgidi singawu-interpreta ngendlela eziningi nobani angawu-interpreta ngendlela yakhe kodwa okuqondile umgidi bafowethu umthandazo omkhulu owathi imthandazo ikhona wasebona uBhombela ukuthi le ndoda lena engalungi liyakwazi ukuthandaza kanye nathi kodwa ngomgidi wasebona masigida ayikwazi ukuthandaza kayinathi ngomgidi siyayehlula ngomgidi so ngamafuphi umgidi umthandazo kodwa esikubuka kakhulu njengamanje abantu abangazi ngomgidi babuka ku-entertainment cha as-entertain umthandazo kodwa umthandazo omuhle okwazi ukunqoba nale ndoda so ngoba silana okunyeke ukuze umgidi ugcina ungene kubathi competition akuyona i-competition kahle kahle umgidi kwindlela yokuqondisa umgidi ukuthi umgidi kahle kahle ugidwa kanje ngoba masuke sila kugcina sisuke sokulungisa ukuthi kugidwa kanje ingakho kugcina kukhona abantu okuthiwa bawinile labantu osebewinile ngoba subegide ngalendlela umgidi osokufuneka ngakhona kuningi okusuke kulungiswa emgidini ngoba mase sigida la ususigida la khona nje ngabe semhlanganweni ngabe kuphi akekho umuntu okusuke kuqondisa ukuthi la awugida ngendlela okuyikhona ngoba egcineni uma ungafundiswa uzogida okungeyikho kodwa la kwiNABACHU la kusuke kukhuliswa khona izingane zamaNazaretha ikhuliswa futhi ngokuthi lo mthandazo ke uthandazwa kanje ngoba indlela umthandazo nendlela yakho nokuthandaza awuthandazi ngokuthanda kwakho lo. Yazi mphathi sithola iplatform yokulungisa abantu isikhathi esincane information iningi kakhulu but ngifuna ukwazi wena uyiJudiya we-expecteni namhlanje siyawina noma siyadliwa? Noma umbuzo wakho kungifake khoneni kakhulu kodwa ke phela mina angikwazi ukusho kanjalo ngoba abanye becela ukuthi ngingabi ingxenye yokusina samuntu ozo-influencer kamajaji since ngiqhamuke emzini omkhulu kodwa hayi umuzomkhulu nawe uyazi umfulo omncane uhlezi ungenisa komkhulu liyawena eJudiya. Sakubona kuphakama sakubona Judiya usho njalo umphathi wethu esigcawini esikhulu saseJudiya uthi na kanjani siyawuthatha unumber 1 saqhubeka sibuza abanye ngenhloso yomcimbi wanamhlanje igama lami ngusithokozisa ngokwantulo. Ngicabanga ukuthi enye into elindelekile kakhulukazi la emgidini since nje singabantu abaphethe imgidi la esontweni ngokusemthethweni mina nje kuye kungiphathe kabi ukuthi mangifika sibuke imgidi abantu abaphethe imgidi kwiNABACHU kuabantu esingazi babone ndawo nje bephethe ngisho ihawe emgidini ngoba lawo bantu bona bathola iplatform yokuthi bejudge imgidi kodwa abakwazi ukuthi bo rectify ama mistakes ababona ezinsizweni ngoba uma sekuba sekuziwe emgidini abanayo iplatform
kahle iplatform bayithola kwinabatshu kuphela bengakwazi kodwa futhi ukuthi belungise insizwa. So mina ngesifiso sami ngabe angikhuluma ukuthi kube yimina kodwa abaningi ozakwethu abadala emgidini ofana ibona balungisa insizwa. So nje mayigcineni kodwa sigcina kusuka abantu abangezukwazi ukusilungisa kube yibona abaphethe imgidi kunabatshu ngoba mina ngeke nje kusuka umuntu ongaze gide ndawo ongaphethe emgidi ethi uzolungisa mina uyabo. Kodwa manje ekugcineni siyafisa ukuthi mhlawumbe ngelinye ilanga ke bekubuke kwinabatshu ukuthi ake bethathe abaphathi bemgidi abaphethe imgidi esontweni kube yibona ababa kuyipanel noma bebabeluleki ke ngoba mhlawumbe lokho kuzosinikeza ithuba lokuthi imgidi nasemhlanganweni kulunge ngoba kusokulungiswa la ilokho sifisa ukubona emhlanganweni. Silapho nje isicelo sami asiside kakhulu. Uze mhlawumbe koyedwa wabo nange sengimthwele uzoyichaza ukuthi ubani bese chaza ukuthi leli thempeli livelaphi and igama lethempeli la kuphi nendawo basuka kuliphi izwe mfethu sikwamukele sikubingelele. Yebo sanibona igama lami mina ngofanele sibonge ngwakamhlongo ngisuka eShowe endaweni yakakhoza eJabulani Temple. Jabulani Temple nawe awumncinyane sicela ukubuza bafowethu ukuthi namhlanje nina nithini nizokwenzani la? Nathi sizobungaza kanye nabanye kwi-competition futhi simisele nje sipracticeile simisele sizojabula nje kanye nezinye ingane. Alright akize kuwena sis ufuna ungitshela igama elilodwa nizophuma number bani namhlanje? Sophuma number 1. Number 1 akadoubt ukuthi uzophuma number 1. Ninasi isiqubulo senu enifisa ukuqhamuka ngaso noma nje beningakahleli lutho? Ninaso sithini? Singamaqhawekazi. Hayi kodwa abanye bayabanda bayithembini. Asisho sonke ngoba lento phela ufuna ibonani le vibe niyawina wozani? Singamaqhawekazi. Nangu ma ngifuna acebisa siye kuma. Ngibona ukukhona naye uhamba nabo ma siyakubingelela sikwamukele siyayibona intombi zentethelelo sezikhona nazo okuyinto engajwayelekile kwaNABACHU ayisine emhlanganweni kodwa kaNABACHU ikhona. Ithini inhloso yalomcimbi wanamhlanje ikakhulu eintombini zentethelelo? Uzoqala uma ayichaza ukuthi uma ubani usuka kuliphi ithempeli? Umaxulu wakwamhlongo sisuka kuhle kwethu Temple. Kuhle kwethu Temple ma nazi intombi zentethelelo. Uthini umyalezo wakho kuzo ngoba ayigide emhlanganweni kodwa ngifuna ukuthi namhlanje ubapha maphi umyalezo yini inhloso yokuba namhlanje? Inhloso nje ukuthi nje babuye no1 ngoba unyazi lwezulu labakhulula lathi izintombi zentethelelo labathethelela namhlanje labadede ukuthi ngoba emhlanganweni abanasi space kodwa la sivula ispace sabo yilokho nje ukuthi sicela number 1 sibuye nawo siyemakhaya. Number 111 nalike lokugcina ma engifisa siliqondise kakhulu eintombini zentethelelo ezinye ezibukelayo ekhaya ungathini ukubaphi iyalo zokuthi bahlale kahle kuleli bandla likaShem? Ngingasho nje ukuthi intombi zentethelelo ayihlale kahle ziphathe kahle zibambe inkonzo zihambe inabatshu ngoba imnandi inhle iyathandeka uShembo wayiletha ngokwazi njoba wathi nje kube khona inabatshu wasebathethelela futhi bona ngakho ngoba banalo ithuba emhlanganweni abeze phela labavumeleke khona ukuthi mabagide nabo bezoyijabulisa emzini kaNkuluNkulu kwavuma uShembo unyazi lwezulu nje yilokho engicela ukuthi abeze nje siqhubeke sephambili nonyazi qhubeka umhlaba. Umama uMhlongo useshilo wathi ayikho into ebalekele njengokuyiphatha nokuzazi ikakhulu njengoba silandela inkosi enhle ewunyazi lwezulu. Sisekhona ke la eMandeni
silokho sikucoshela nje kancane okwenzekalayo lapha impela amehla kaphathelana ngoba la kuhle kudelile ibonani iPromedia siyaqhubeka. Ngumntwana kodwa sengizwile ngaye uJehova. Sila eMandeni Sbusisiwe Hall eduze kakhulu nedolobha elibizwa ngokuthiwa iSiqumbe. SikwaZulu njengoba sihlale sikutshela ukuthi ibonani Promedia ihamba zonke indawo ifuna ukwethulela indaba ikaShembe. Zize lapha ekhaya ohlezi khona. Igama lami ngusithokozisa ngakwaNtuli. Namhlanje nginabachu ye-district. Lapha kwaZulu eMandeni la esizothola khona imiqhudelwane okungaba imculo okungaba imgidi okungaba izinto ezinhle ama-poem la abantwana bakaShembe abazobe beqhudelana khona bekhuluma ngenkosi enkulu uNyasi lwezulu. Sesifikile sifika manje sikhalelekile siyibonana iPromedia asithole njengamanje ukuthi kwenzakalani ngaphakathi ehall ngoba sekugcwele umnandi kudelile.
ngeke umcimbi ube umcimbi ingekho le department esihlalisa phansi silethele amaplate bese silethele ufork and knife. Unfortunately ke mina uyangihlula ufork and knife ngivele ngifake ngesandla. Sesikhona la kwi catering department okuyiyona esiphathele umongo walomcimbi ngoba kumcimbi ukudla ungekho. Mfethu woza ngapha usichazele ngiyabona kade uphuma lapha ebhodweni usuze wajuluka uzoyichazela ukuthi ubani ngwakabani usuka kuliphi ithempeli. Hayi lo ukhulumayo uphumzile wamaphumulo usuka eThuthukani Temple khona lapha eMandeni. Khona lapha eMandeni. Yebo. Mana ke mfethu umsebenzi omkhulu kangaka singakwazi ukudla sonke lokudla kwi conference. Hayi impela umcimbi awukazi usihlule bakwethu ngeke ngabe kufika nani lokho la ngizosutha nonke. Bazodla kuqala kodwa laba abacosha indaba. Ngeke phela fanele ngiphakele ukuze nizoyixosha ngempela lezi indaba. Imnandi kakhulu lento mfethu ngiyacela sikhulume nje kancane umzuzwana njengokuthi lo msebenzi mkhulu kakhulu niuqale nini endobana abanilekelelile ukuthi nigcine liwenza lo mcimbi uyimpumelelo. Lo mcimbi lona ngasho nje ngisi uqale izolo kahle kahle. Ngoba phela ama preparations waqala ngayizolo. Kwase namhlanje kuseni ke savuka ngo5 sazoyibamba le. Kodwa ngisho ukuthi abantu akuyibona ababamba iqhaza kakhulu. Ikomiti lalapha nje umlalazi namaphethelo ilona elibamba iqhaza kakhulu ukuthi kube kuhle kanjena behlangene konke neMandeni. Ukuyicelela isibusiso onyazini lwezulu lo msebenzi niugcina kwaNABACHU noma ninazi lapho uma umuntu enibizile mhlawumbe njengokuthi niyakwazi ukuyopheka noma nenza nje makuthiwa iNABACHU kuphela. Hayi asigcini kaNABACHU ngasho nje ngithi umsebenzi soqhubeka kakhulu nasemathempelini kuthina noma ko omunye wethu esibizile ethempelini ngasho ukuthi nje umcimbi lamaNazaretha khuluma nathi. Alright nali igama leni. Hayi ungasibiza nje ukuthi nje intethe yaseThuthukani amakhabadaka. Siyabonga kakhulu idepartment leyo kudla babucebisa njoba silapha nje ngoba ngikhuluma kangaka vele ngibheka ukudla ngiyophatheka kabi mangingadlanga siselapha ke esibusisiwe hall eduze kakhulu noSiqumbe eMandeni kusemnandi ngaphakathi kodwa khona udaba livezile uzolosho ngasekugcineni umkhokheli sicela sichazele ukuthi umkhokheli ubani usuka kuliphi ithempeli. Okay, umkhokheli ukamaphumulo okhuzwayo owakhona la eMandeni eThuthukani Temple. Thuthukani Temple ngathi Thuthukani ephekayo likhe linye ithempeli? Cha, iThuthukani kuphela nje ephekayo sidumile nje ngokupheka imini engibaphethe engiphekayo nanapha abantu bami. Mkhokheli sitshele ngeingqinamba ebeninazo nihlela lo mcimbi ngoba ngiyabona umcimbi omkhulu kakhulu bese usho futhi ukuthi ubonga obani abenze lo mcimbi wayimpumelelo kodwa siqale ngeingqinamba. Zona zibe khona ingqinamba esihlangabezene nazo njengokuthi nje sithatheke ngokuphuthuma ukuthi sizopheka besingabantu besingazi sonke lesikhathi sizopheka kwasho ukuthi singabantu vele abahleze belindele beactive yes singasho njalo sasukumela phezulu nje izinto sezenzekile kuhlangene manje siyabonga ke nakuli komiti lentsha siyabonga ukuthi lihlanganise izinto zenzeke njengoba konke kwenzekile siyalibonga noma ngingabazi ke ngegaba zabo bonke kahle kodwa nje bonke ngiyababhanqa ngithi siyabonga. Mkhokheli sesiyahamba manje ngifuna kodwa usho isihlabelo siyakubonga nguye ngifuna usihlabelela. Mfethu. Cha uzoshaya nje umuntu noma odwa ngeke uzisiqele. Hawu. Ngenzani manje? La kumkhokhele ebaleka bengifuna nje ashaya umuntu kodwa athi siyakubonga nguye ngoba kunje ilolunyazi ngaphandle konyazi asilutho siyibonani ke promedia sikuthulela izinhlelo namhlanje sila eMandeni oyiconference omuhle weNABACHU yonyazi lwezulu la eduzana kwami nginobaba owusihlalo wenkandla namaphethelo ubaba uMenziwe. Menziwe bingela abantu mfethu uyichaza ukuthi ubani usukaphi yini inhloso yanamhlanje. Ngiyabonga kakhulu ngiyabonga bhuti cha ngicela ukubingelela kubo bonke abafowethu abazobukela lo msebenzi esize ngawo namhlanje namhlanje siseMandeni conference ye district iconference ka district idistrict ke yakhelwe omasipala inkandla yishowe iMandeni lesikuyo namhlanje iconference ke inhloso enkulu ngayo
eyokubona abantwana bezoqophelisana ngezihlabelelo ezakhishwa uNkulunkulu ezikhethwe uNational izihlabelelo ezihlabeleleni zala ekhaya kuzoqophelisana ngazo ngo-under 11 o-under 15 abadala amakhosazane intethelela bakoti ihlabelelo ayifana bayisinelayo zihlukene kuba namajaji-ke bafowethu njengoba niyazi iconference sekunamajaji azokhipha unumber 1 number 2 number 3 abenze kangcono kunabanye abazobe sebeya kwi-conference ezohlelwa ku-region into enzeka minyaka yonke inhloso yayo ukubona abantwana besondele emagugwini esonto bengahlubuki bengangena ezintweni zomhlaba bedlale ngezinto zenkolo khona abaculayo spiritual afro konke kwakhiwa ngohlelo lokuthi abantwana behlezi behlangene ndawonye benza lo msebenzi wasezulwini ozobakhulisa belingane nathi ngelinye ilanga. Menziwa geqa amagula baba kodwa ngifuna singayishiyile ethi namhlanje na usuke nezakhe enkandla ngisuke ngihlome kakhulu asikhulumi namabhasi asikhulumele iqiniso yedlula ngiya kwi-region ngokusemthethweni inyanga yonke ubaba uMenziwa uthi uyadlula na kanjani kodwa usechazile inhloso ukuthi akusikhona ngempela ukuqhudelana kodwa kuzofundisa abantwana ngeimiso zebandla lamaNazaretha ukuze nabo bakhule baba abantu abayikusasa lamaNazaretha ngoba kuthiwa inkunzi isematholeni. Sikubingelele sikwamukele. Ngiyabingelela msakazi nabo bonke abantu ngibingelele amaNazaretha onke ngaphansi konyazi lwezulu. Siyabonga kakhulu ukuthi sinibe la eMandeni sinisivakashele. Namanye ama district nabanye omasipala abasuka ngaphandle kwaseMandeni siyanimukela. Siyajabula kuyintokozo kakhulu ukuthini kuba nani la sibe na le program yeNABACHU sike saba nayo sikwelinye ihholo ngale othukela. So kubona kwethu siyayibona inokukhula okukhulu and okubalekile uma ubona abantu kulonyaka uma uqhathanisa nonyaka odlule kunekusasa elikhulu lokukhula kwalelo program yeNABACHU. Into esiyifisayo ke nabantu emakhaya nongelona iNazaretha angafika nje lapha azothola iyalo abone indlela abantu abangamaNazaretha abakhula ngayo ngoba la eMandeni samukela zonke izinkolo nami ngeNazaretha nje ngiyakholwa ngezinye inkolo siyayimukela nokuqala nje nqa namhlanje ukuthi amaNazaretha afike la kule arena yethu okwisibusisiwe okukhombisayo ukuthi nawo anayo iqhaza libambele emphakathini njengoba bekhulisa lentsha le yintsha yakusasa odokotela bakusasa yilabo abantu uma ufika wonke amaNazaretha la awuphuza utshwala awuyithinta idakamizwa yingakho ke kubalekile ukuthi sibe ngaphansi koholo lamaNazaretha ngoba isizwe sakithi soqhubekela phambili kungabe bikho ukusebenzisa kwedakamizwa kungabikho ukudlwengulwa kungabikho ukuphazamiseka kwabantu besimame. Baba usodolophi kumuntu okubukela ekhaya mhlawumbe umyalezo esingawubhekisa entsheni njengoba namhlanje sibona gcwele intsha yamaNazaretha ngenhlanhla usukuvezile ukuthi ikhona nentshe engawona amaNazaretha kodwa nayo ingcenye yalomcimbi mhlawumbe isiphi siyalo njengobaba ongafisa ukuthi mhlawumbe emphakathini waseMandeni nezizwe zonke ezikhona namhlanje ongafisa ukuthi basigcine basenze ukuze abakhule. Into ebalekile nje ukuthi uma umntwana aqinisekise ukuthi usesikolweni usezincwadini zakho uqinisekise ukuthi ulalela abazali bese futhi siqhela kakhulu kulezi zinto zezidakamizwa siqhele kakhulu ekusebenziseni utshwala idakamizwa ngoba kuyasihlukumeza kakhulu lokho emphakathini ngoba abantu bagcina sebenza ubugebengu ikakhulukazi futhi enye into esinengxaki nayo ukukhulela kwabantwana besebancane siyazi ke lapha ngaphansi koMnazaretha siyalulekwa kakhulu ukukhuliswa kwentombazane ukukhuliswa kwezinsizwa ukukhuliswa nje kwenhlalisuthi siyafisa ukuthi nathi emakhaya sikhulise kahle ingane zethu zingahambe ebusuku zingakhulelwa isencane ngoba kusinika incindezi kakhulu kanjalo futhi bangasebenzisi idakamizwa nokuthi ingane zethu ke njoba kulesi sikhathi sabafisela ukuthi laba babhala matric nabaya ekubhalweni emfundo ephakemeyo babe nenhlanhla baphumelele kodwa kubalekile ukuthi bahlale encwadini nokuthi umuntu alalele iziyalelo zasekhaya zabazali bakhe.
Baba alisekho mina engaphinde ngikubuze ngicabanga ukuthi usugeqa amagula basho njalo ngesintu bathi umuntu mayesekhuluma wakhava konke bathi ugeqa amagula. Siyabonga kakhulu baba usodolophi kodwa siyafisa ukuthi siveze lokhu ukuthi ngonyaka ozayo izinga lobe lithuthukile kunalokho kakhulu. Yabona nje bengifisa nje ukuthi sale senazi kunje la eMandeni kwindawo yeNABACHU ingabe sasuka nje ngonyaka ozayibela sihost njalo. Siyafisa ukuthi ikhulu ngoba sifisa nokuthi ke siparade sisuke nje la siyojika edrobheni sihambe basibona abantu ukuthi iqhaza libanjwe yintsha yamaNazaretha ingakanani esizweni ngoba kubalekile ukuthi abantu bazi ngoba singalokhu sihlele emathempelini. Yabona nje le program yanamhlanje umubuka intsha la ngabe ningi isematshwaleni noma ngabe ikuphi la yenza khona izinto engafanelekile kodwa ngokuba nayo le program yeNABACHU uyababona abantu abasha bakhona la. Siyafisa ukuthi nathi siparade siye emalokishini basibone sibahla siclean siyaroka nje sinzima asinankinga. So singabantu abasha angabalekeli umuntu omusha ungazi ukuthi la inkonzweni akanalo iqhaza. Sineqhaza elikhulu yabona nje ikakhulukazi ekutweni zeyidakamizwa eintweni zeometric kakhulu ngiyayibona iqhaza leNABACHU. So ngiyafisa ukuthi ngonyaka ozayo siphinde futhi senze benkulu kakhulu. Siyafisa nje nokuthi nje siyibike nasenkosini njengoba izodlula la ngo-October sifise siyibike le program siyikhulekele. Siyafisa nje ukuthi nje nibe nazo ukuthi hayi la noma ngaba seKing Gqetshwayo noma nibe semlalazi noma nibe kuphi kodwa nazi ukuthi iNABACHU izoba la. Siyabonga kakhulu kubaba umhlonishwa umeya walapha eMandeni usechazile uza ngikhumbuza uShembe mayethi hambisana abantwana bene esikoleni ngoba lelizwe kuyofika isikhathi liphathwe izingane zamaNazaretha. Ngampela siyakubona ngamehlo sekuyenzeka. uBombela wayengakhuluma impela imfeketho wayikhuluma into ezokwenza nangu umeya phambili kwami sinaye ebuhleni bamaNazaretha uthi esake sakubona eThekwini siye emabhida ngelinye ilanga siyokubona la eMandeni kunjalo meya. Yebo sifuna ukubona nje lapha nje ngifaka nje inselelo kwiNABACHU ukuthi ayiyenza le program umasipala thina sayisupport njengoba nikule program la siyenisupport kakhulu njengoba leli hall elikhona la ihall kamasipala ama programs wenziwa support. Uma sene program ukuthi nini sihlele kahle siparade nathi sithi nje siyiMandeni nje sila yithi singamaNazaretha sisuka la siya la ngoba ukuhamba kwethu kuzobe kuwumkhuleko ngoba ukuba khona nje kwengubo emhlophe njengoba silapha nje umoya wasebuhleni umoya wonyazo uvunguza yonke le district. So siyakholwa ke kakhulu kukholo lwethu lujule kakhulu kunokuthi ungaze uzosibone mhlawumbe usifice lapho sithi siyathandaza sibeka khona izandla noma senzana njengoba nje sikule program kumthandazo kuthina. Siyafisa ukuthi nje mase niyenze kahle program thina suhulumeni so isupporta sithinde neprovince yethu sithinde nobuholi bonke beprovince noNdunankulu uma benesikhathi bafike la ngoba nenkonzo ezinye ziyafika la eMandeni siyayimukela siyisupporta bayafika futhi ubuholi beprovince nathi siyafisa ukuthi sibe neprogram enjalo. Uma siyenzekile thina kwethu ukuyisupporta ngiyawufisa nje lo mthandazo ngoba sobe siparade kumthandazo kuthina. Baba umeya siyabonga kakhulu nezinsizwe ezisicoshela indaba zithi ziyabonga ngiyayibona ivuma emakhana zithi le ndaba bafuna ukuba khona nangosuku mhla sesihamba sehle senyuka emgwaqeni yaseMandeni. Ubaba umeya umhlonisha wala iNazaretha abantwana benkosi okusho ukuthi kuyenzeka okubalekile ukuthi ubeke igazi phansi. Angikufundile mina njengomuntu omusha ukuthi ayikho into ozoyenza ungadlulanga esikoleni nasemthandazweni. Zimbili izinto ezikhulisa umuntu ukuthi umuntu athandaze kodwa angakhohlwa futhi ukuthi ayithuthukise yena ngokwengqondo hayi idakamizwa kodwa isikole. Sivakashelwe ibo bonke abantu esibabona njenga abantu esifunda kubo njengasingabantwana. Namhlanje nobaba la eduze kanami baba umyeza. Ngiyabonga baba ukuthi ube nathi namhlanje kodwa ngifuna ukwazi ubaba uzoyichaza ukuthi ubaba ubani usuka kuliphizwe namhlanje uzokwenzani inhloso yomcimbi namhlanje ithini. Ngibingelele umsakazi nababukele emakhaya. Njoba ke usushilo igama lami uDr Hamilton Dumsane Miyeza ongumsunguli weSiyathuthuka FM, uMiyeza Network kanye neGqama TV. Ngilana umsakazi
ngokuzoqinisekisa ababukeli ukuthi iGqama TV iyabuya emoyeni nalezi inhlelo lezi esizenzayo bazozibona futhi emoyeni. Sizoqala as online TV bese ke siqhubeka ke siye sigcine sesikwi channel yethu yeGqama. Siyacela ukuthi ababukeli basilandele kakhulu einkundleni zethu zokuxhumana Facebook o TikTok kanye no YouTube eyintweni esifakayo nakuma status so that bazokwazi ukuthi babe updated. Njengoba sisemandeni izolo kade sisethuthukani ngazophiwa nanalesi sipho ngisigqokile ngifike ngigqoke sami bangishaya ngesurprise. Nala eMandeni ke sifikile ngako konke lama companies akhona azo supporta uNyazi 100% ukuthi umsebenzi woNyazi kaNkulunkulu wethu awukhulu yephambili. Njengoba ka sisazoya nasentabazwe nakhona futhi sobe sishumayela semivangeli elifanayo lokuthi ingudlungudlu kanye neintokazi kanye nabo bonke abakhona amakhosazana nezinkosana sizobe siyibuka kule TV. Kuzobe kukhona ngisho imigido, kuzobe kukhona yonke into njengoba nizwa nje emva kwami kukhona into eyenzakalayo esingakulindela. Mhlawumbe iGqama TV ngibona kuyiyona okufanele ngathi siqinisa kuyona ngoba ike yaba semoyeni yaphinda futhi yaphuma. Usethi kuba umyeza iyabuya emoyeni. Inhlelo mhlawumbe singayilindela ezithinta amaNazaretha kakhulu noma zikhona ezinye mhlawumbe ezibuye zifaka umhlaba. Zikhona ngingathini u50% kuzoba ezithinta amaNazaretha bese kuthi u50% ezithinta ezinye ingxenye zomhlaba. Kungaba indaba, kungaba ezithinta ipolitiki, ama politician la azobe khona ekhuluma khona. Ikakhulukazi njengoba siuGqama TV sizobe siqhamisa kakhulu imisebenzi emihle eyenziwa uhulumeni nomasipala including no somabhizinisi aba within iLembe district nasemhlabeni wonke nje yabo. So isiningi izinto ezobe zenzeka nabanza omaskande bazobonakala lana, nabenza umculo wamazayoni, nabenza igospel music bazobe bekhona. Kodwa izofocusa kakhulu enhlelweni eziningi u50% zizobe zikakhulu ngala ngoba njengoba sihamba nje uNyazi aliphumoli 24/7 uhlezela ukhona. So kuyacaca ukuthi uzothi mawuvula nje ama program amaningi azobe ehlukahlukene ngamathempeli ahlukahlukene nangezigceme eziningi la uNyazi ozobe lukhona la iGqama TV ezobe ikhona. Uthi ubaba Masinga okubaba uthi Masinga oyimbongi yebandla lamaNazaretha ngaphansi koNyazi lwezulu. Uthi uNyazi lo umama ongononde bese ethi bantu bangaka nje banceliswa kuwe. Uyakuvuma lokho? Ngiyakuvuma mfethu. Nanokuthi ke uyabona njengoba ngikuvuma njengoba sithi Gqama leli gama elithi Gqama sifuna ukuthi uNyazi lugqame umhlaba wonke njengoba livese ligqamile. Kodwa ke manje selizogqama kakhulu kuyibalazwe lonke. Umzwile nomeya kade ekhuluma ikakhulukazi kwintsha la eMandeni. Siyacela ukuthi labo abasene inkinga zokuthi babe seyidakamizweni siyacela ukuthi abasondele kuNkulunkulu. Labo abafisayo ukuphenduka ithuba lisekhona lokuthi mbukele ekhaya usengaphenduka uze kuNyazi uzocela intethelelo. Yilokho nje engingakudlulisa kakhulu umsakazi. Baba siyabonga baba Umyeza kuyintokozo kakhulu kuba nawe lapha eMandeni. Sengathi uNkulunkulu lolu hlelo oluqalayo engalwenza lube impumelelo njengobusho nje ukuthi kuza iGqama TV ezogqamisa umsebenzi kaShembe emhlabeni wonke jikelele. Siyabonga kakhulu baba Umyeza ukuba nawe. Sengathi ke njalo uNkulunkulu engakukhulisa akwenza uthobeke njengoba uyithobile. Siyabonga kakhulu umsakazi, sibonga kakhulu nakubabukele emakhaya. Ubaba Umyeza la oyifounder yesiyathuthuka FM aphinda abe yifounder yeGqama FM esizobonakala futhi maduze uma screens 8. Kodwa into ayibalule kakhulu cishe ebalekile ukuthi bafowethu ithuba lisekhona
noma ngabe kuthiwa lapha ekhaya uyabona ukuthi akusenzeki lutho, yebo umhlaba siyawubona ukuthi unjani, kodwa ungasithathi isinqumo ewubonayo ukuthi impilo yakho si-destroya kakhulu kunakuqala. Woza kushembe, ushembe uyabageza abantu futhi akakhethi ibala lamuntu. Uthi wonke ofuna ukukhala akasondele kuye yena ngoba umesulu wezinyembezi, umondli weintandane. Sisasemandeni kumnandi kudelile, sisaqhubeka nezinhlelo ezinhle. La iduzane kwami sekunomkomelo oyakubaba umhlonishwa umeya. Phambili kwami khona ubaba uDuyaza omeluleki we-district okuyiyona ehost umcimbi namhlanje. Ngizodlulisela kuye ubaba uDuyaza abe namazwi azokusho kubaba umeya. Baba uDuyaza ngicela ukudlulisela kuwe baba kube wena ozokhuluma amazwi kuyimeya. Siyabonga mphathi wohlelo. Sicela ukubonga kakhulu siyikomiti le-district eKing Cetshwayo kulolu suku namhlanje. Njoba sihlangene lapha nje sithi kasithathele ithuba ke sibonge kubaba uNyanda umeya womkhandlo lapha eMandeni kanye nalonke ikomiti asebenza nalo lapha eMandeni ngokuthi basichase ngehholo njoba sihlangene lapha eSbusisiwe namhlanje silekelwe yona umkhandlu wemeya kanye nemeya sithi nje nangokuzayo bangadinwa yithina basize izingane zabo masidinga usizo basisize. Sibonga kakhulu siyikomiti lentsha le-district baba. Cela simshayele izandla baba umeya. Siyabonga kakhulu, siyabonga Nyanda. Hayi nange baveza siyabonga kakhulu kade sithula ke certificate okusokuhlonipha ubaba uNyanda osodolophi wala esikhona. Njengoba ubona kukuhle kangaka isandla sibe khona neqhazo lubambile. Sisekhona ke lapha eSbusisiwe Hall eduze kakhulu noSiqumbe, nawe eSiqumbe awumncinyana. Ngineyintokazi la kade siyibona zihambise isitifiketi kuyimeya ubaba uNyanda walapha eMandeni municipality. Bazosichaza ukuthi bangobani bese besho ukuthi kungani kukhethwe bona bebengekho nabanye bebengihambisa isitifiketi kuyimeya. Angiqale ngale esandleni sami sokunxele. Oh siqale ngapha. Ngibingelele umkhandlo wonke waseMandeni nomkhandlo amasipala esize kuwona esoste kuwona umcimbi wethu eKing Cetshwayo South District. Lo khulumayo uSandile Majola unobhala wekomiti leKing Cetshwayo South District okuyilona elizelana ukuzohosta umcimbi weNABACHU yentsha yezingane. Kade sambise isipho kubaba uNyanda sizoyibongela ngokusivumela ukube size kumkhandlu. Umcimbi wethu siubambele ehole elihle kangaka leseMandeni. Kuhle ngiyakhazimula. Ngicela ukudlulisela kumgcini mafa wethu okuyena osinikeza osigcinela imali nakuba lo mcimbi uze wayimpumelelo enhle kangaka. Ngibingelele igama lami nguSanele usikhwama we-district. Silapha nje namhlanje kungenxa yami ngoba ngikhipha imali kuba ngikhiphanga nje le mali ngaba unjena lo mcimbi namhlanje kodwa ngisho ukuthi ngilandelani. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu, sisaqhubeka bakhona nabafowethu abanye abasivakashele lapha. Akubona kuphela umcimbi wamaNazaretha kodwa umcimbi ubhuti ngeke asale ngaphandle noma ke phela kuthiwa ke ladies first uzogcina umfowethu asikwamukele sikubingelele uyichaze nje nawe bese usho ukuthi wena umsebenzi wakho njengoba sinamhlanje imuphi. Ngiyabonga kakhulu ithuba. Igama lami nguMelusi Sibongo Ntombela. Ngisebenza nazo intokazi lezi ekomitini le-district. Ngisebenza njengomhleli. Njengoba silapha ke siyajabula kakhulu ukuthi sibone abantwana bephumile ngomningi babo kanye nabazali bebaphelezele. Siyabonga kakhulu nje. Ngakho konke kade ke kudluliswa nesitifiketi kubaba umeya. Sibonga indlela asichase ngayo ngeholi enhle kakhulu. Engathi nangelinye ilanga mangabe sibuya sizohosta imicimbi lapha eMandeni bengasilekelela kakhulu. Siyabonga nomkhandlu wonke nje waseMandeni. Amen. Asivale ngesiqubulo salapha ekhaya ebuhleni 100%. Unyazi Zulu. Ingane zalapha ebuhleni ayicabanga ngayivele zasho nje ukuthi amekho ama-percent amakhulu adlula unyazi lwezulu. Ibonani iPromedia sisaqhubeka eMandeni.
ngiyabulela nonke. Ntombela lona ukhanyisane enkandla okhonvile wemgidi. Ngithi ngibonga kakhulu ubuholi bonke be-district njengoba silapha sine conference ye-district la khona sitshela uthando kubantwana. Mina nje okhonvile wemgidi ngibhekelela umgidi umququzo lomgidi kusula under 11 kuze kuyoshaya ku-open. Into esifisa kakhulu sifisa lolu uthando kusabalala ngoba ushembe inkunzi sematholeni njengoba ikholo komuntu omncane usemgidini njengoba sezoke ama-conference sifuna kutshele kuthando kubantu ekubantwaneni abancane utsheleke nothando lokukholwa utsheleke nothando lomgidi umgidi utshele uthando lokukholwa ukuze kuphephile abantu emakhaya. Into edoba abantu iwona umgidi. Siyacela ukuthi na abantwana obaba bethu abazali bebagqugquzele bepractice ngoba ubaba umzali ungawuthandi umgidi ukukholwa kuzokufa emzini wakho. Yilokho engibhala ngakho ngiyabonga. Lapha eSbusisiwe Hall igama lami ngusithokoziswa ngokwaNtuli njengoba nibona stage sekonakele ikhona nayo i12 player media ibikhona eMandeni kwi-conference ye-district sebekhona abawinile bakhona futhi okuthiwa abadluli kwabangadlulanga sesiyobona ngelinye ilanga. Igama lami ngusithokoziswa Ntuli kanti le i-pro media yebonani the 12 player ibikhona sesiyahamba bekumnandi kudelile sesiyobona kwi-region angibaleke mina.